Udaba lotshwala lusematheni ngemva kwesonto nje uhulumeni evumele ukuthengiswa kwabo. Amaphoyisa amathathu omkhandludolobha waseTshwane ashone engozini yemoto ngempela sonto ngesikhathi imoto yawo eshayisana neyomshayeli okusolwa ukuthi ubephuzile emgwaqeni weN4 ePitoli ngentathakusa yangesonto. Lo mshayeli naye ushonile kule ngozi kwasinda owesifazane obehamba naye. These members were died trying to do just that, saving us from drunken drivers. I feel like level 2 robbed me of my members, in the sense that they died because of liquor. UMbalula uthi kuzokwethula umthetho ozophoqa abantu ukuthi bayeke ukushayela bephuzile. This is now becoming what I call our daily bread. Unfortunately, as government, we've got to act. And COVID or no COVID, alcohol and drunken driving is part of South Africa's problem. UMbalula uphinde wathela kuleli linenkinga yotshwala kanti kufanele kunciphiswe ukutholakala kwabo. Government must govern. Just like fighting everything, government must govern. We must ensure that the laws of the country bite to deal with this particular challenge. Kusenjalo amaphoyisa omkhandludolobha waseTshwane athi angeke ababekezelele labo abashayela bedle amponjwana.